South Africa sanibingelela kuphi nakuphi la nikhona nibuyela uMduduzi ngomkhwanazi njengenjwayelo-ke sivela kwinhlangano iThuleleni Organisation. Sinibuyela namhlanje-ke sivakashele udadewethu-ke ozobika ngesimo abhekene naso. Nathi-ke okwethu nje ukuthi simnikeze i-platform akwazi ukubika bese-ke simcelisa usizo kulabo abangakwazi ukuthi balekelele, bakwazi ukuthi basize kuleso simo akhala ngaso udadewethu. Dadewethu sawubona? Yebo, ninjani? Siyaphila njani? Ngiyaphila. Siyaphila, usavesa afaniselana. Ya, siziqondene nje. Qondene. Hawu Nkosi yami. Hey, ngeke udadewethu hey. Black and white. Singana sibahla kodwa lapha. Sincomani phela masibahla nema. Kunivela kanjani ngalapho kunini? Asifaniselene? Ya, siyakhazimula. Oh, Nkosi yami, inkazimulo iphezulu kwethu. Usisi ubani igama? Qiniso kaPhenyane. Kuphi? Olundi. Kuphi Olundi oluthola mahlikihliki? Ya. Kephi nendawo? Inkonjeni. Hey, nineyinkinga labantu basoloni. Baningi njalo bengifona nathi mina ngikwazi ukuza kubona. Siyashaya kasina into yokuhamba. Baningi nje phela sesogula lapha Nkosi yami nesimo esingesihle la ekhanda. Sasithembisa ukuthi naye bathi bazoza naye ngapha eThekwini ngoba ngathi mina odinga thina akasondele ngapha. Kodwa nje ziningi inkinga ekhona lapha ngakini koLundi. Wena-ke yini inkinga yakho? Ngaba nenkinga nje ngisothandweni nomuntu, so base umuntu wesifazane kahle kahle wangisebenzisela isichitho. Oh, mina wena. Ngasho kanjalo. Okay-ke awusithathe-ke usibeke nje step by step sesemkusukaphi umuntu nithandana kephi nihlanganaphi naye kuze kufike kuleyo ukuthi-ke usufakwa isichitho. Ngakade ngithola isikole esikhemelele. Sikhemele kephi lapho? Ngakamhlabe yalingana. Le phambi kwaseBhambalani? Yeah. Jozini? Yeah, phambi kwaseJozini. Usuku olundi? Yebo. Kude kanje? Ya, nami isikole ngangizizwile nje kusaba khona sasihamba nabo. Okay. Kwaku-2020 ngiyoqala ugrade 11. So umazi kwami-ke ngathola uboyfriend. So umazi kwami ngamazi ngaleso sikhathi umfana umazi kwami ngoba saqala nje uqala ugrade 11 January. So ngabo March savala-ke kwase kuba ne-lockdown ngangakamazi. Mase sibuya ku-lockdown ngabo July, August, September, ngabo September ke ngase ngidibana nomlisa-ke. Wase-ke engishela-ke sakhuluma kodwa saxoxisana-ke ngaphambi ukuthi sithandane. Ube ufunda naye? Cha, ebengafundi. Okay. So-ke simasixoxisana-ke angitshele ukuthi ngoba ngambuza ukuthi akashadile yini, wathi cha. Ngambuza ukuthi akanaye umuntu ozwana naye la engifunda khona because bengifunda esikoleni eThongwane. Wasethi cha kanaye. Ayike. Kuthe-ke ngahamba nesikhathi nje October ke sabe sesithandana sesizwana-ke. Najola? Ya, sazwana yebo. Najola? Sazwana. Kwaba mnandi? Ya, phela leso sikhashana. Phela umjolo etetemuko yase. Kwaba njalo. Okay, lapha kwasikhemelela? Yebo. Nijola lapha nikhipha nodimdumbu lapha namadumbe lapha nofish amakhanda afish lapha. Ngakazidli lezo zinto Kanti benikhipha naphi kanti? Benikhipha lapha unospa lapha. Ikhona restaurant lapha sikhemelela? Beyingekho. Benikhipha napho manikhiphana? Hawu phela enye indawo phela ikhona ishop sasishopha khona eMangozi. Oh, kuseduze eMangozi basuka esikhemelela? Ya phela ayikakhulu. Okay, naniswana utetemuka leke eMangozi. Okay, qhubeka. Cha phela ngithi ngisemjwayeleni phela uthando yabo. Kuyancokolwa esothandweni kumnandi kujabuliswane yese. Okay. Phela kwakungakhona ukuthi zonke into engathi ayizibeke kanjalo. Yikho ke bomjolo. Okay, qhubeka ke dadewethu Rupho. Ncokola nje. So kwathi-ke sesivalile-ke esikoleni ngabo December-ke. Kusemakhaya-ke kuthe ngabo January
sekusondela ukuthi sibuyele esikoleni. Mase-ke sengibona ngoba phela ngike ngikhulume naye umlisa mhlambe mayeseke nje engibingelela kuphela nje. Mase sengisekhaya. Awukwathi ngenye iday ukuthi wayeposte umuntu wakhe. Umuntu wakhe mayempostile so ngoba sike sikhuluma sibingelelana so mase ngibuza ke mhlambe nginkulumo ukubingelelana ngithi mina ngitshela ukuthi ngikhuluma naye kanti shuthi umuntu wakhe wayehekhe inamba esebenzisa inamba yakhe kamfana. So naye wayefihla ngaloso sikhathi wazenza umlisa vele. So nje ngikhulume ke ngibingelele isixoxe bese ngithi hawu umuntu wakho lo athi yebo aphendule nje yebo yebo yena. Ngingasho lutho futhi. Bese ngithi ngathi ngiyamfanisa nje. Athi umfanisa kephi? Yazi emqondo nami ukuthi ngathi lobuso angike ngabona la engifunda khona esikoleni ngiyibuza ukuthi inkinga phela angimazi kahle hle. Ubona umuntu ngase yamfanisa ongakazi umbone kahle nje. Athi hawu umfanisela ke bese yangichaza ukuthi hayi bese ngiyamchazela ukuthi hayi ngifanisa esikoleni. Ekhona isikole engifunda kuso athi okay. Kube nje into kanjalo. Athi pho wena ukuphi bese ngiyasho ukuthi ngikuphi bese sayi okay. Kuthe mangelinye ilanga ke mase sivulile ngoba ngase ngifunda grade 12 ke. Sesingaphakathi esikoleni. Kwathi ngenye ilanga nje wafika kimi eklasini njengokuthi akubingelele nje umuntu wathi sawubona ngithi nayi yebo athi njani ngithi ngaphela siyamazi usibani ngithi mina ushohlala kuphi angabe saphendula bo bese yasuke yahamba. Kuthe nje after lapho akubanga saba khona ezinye igeme kanjalo ngoba umfana sasingakahlukani naye ngaloso sikhathi. Kwathi ke after lapho mina ke ngenilanga sengikade ngibona umfana. So kwaba khona into engithola kumfana. Into ethola iniphasela yini? Phela njengoba phela sibonana manje ngoba sithandana ngithi. Vele ke sibonana kube into kanjalo ngayithola ngoba ngade ngilali naye. Wathola isifo noma wathola? Shuthi kuyinto kanjalo ngathola nje into Ngenzela ukuthi nomuntu olele ekhaya understand mawuthi khona into engayithola ngathi mhlawumbe khona into ekunikeza yona. Ayiphasela le gift. Kwaba into ekanjalo nje so kwaqala lapho ke. So ngamazisa ke umlisi ukuthi hawu yazi ngizwa into ekanje kumina engayi understand nje wathi na sengibuza sengitshela umfana wathi na hawu kwenzakalani bese ngiyamtshela ngizwa nje kanje. Bese sithi hawu uzwa kanjani? Ngizwe ngathi khona into enyakazayo la kumina enkomini. Ngithi mina asangichaza yabo ngimchazele. Bese sithi hawu akazi yena. Bese ngithi mina okay awazi akusiwena nakanti ngoba sengisola ukuthi sengizosola ukuthi phela angithi ngilale nawe. Wathi hayi akazi lutho. Wathi hayi ngizoyobheka ngiyohlola bese ngibuya kuwena ngizwe ukuthi kuhambe kanjani. Yini enyakaza ukunyakaza? Angazi nami lanto kwakungathi nje kunento ekhombisa ukuthi khonto ekhona kahle. Eku private part? Ngaphakathi. Ibhlungu iminyakaza noma okunyakaza nje uzothi khona inyakaza? Ukunyakaza ngikho ubhlungu nje. Ukunyakaza ongajwayelekile? Okay. Mayithi kuzohlola uzobuya kumina yabheki ayi ngimlindeke ukuthi uzobuya kumina ayi angabuyi kimi bheki. So ngize ngimfonele mina ngithi hawu uhambe kanjani? Lokhu ubuye ukuhlolela ukuthola uthole ini? Abo umuntu awungangitshela iqiniso yabo. Avele ngangitsheli abo umuntu nje obalekayo bese yayileke drop phone yabo. Ngivele ngibone ukuthi ngoba ngiyambona ukuthi uyabaleka vele. Ngeke ngizolokhu ngistika kuyena ngilokho ngimlandela. Ngimiyeke kanjalo ke. Kuthe sengimiyekile ngathi sengisekhaya ngoba sasisivalile sivale ama finance ngikhaya. Ngathi yazi ake ngimcheck ngizwe ukuthi mhlambe sangangitshela manje ukuthi kahle newatholani. Ngoba nami ngathi ngiyele komunye umuntu nje. Naye lo muntu wangangitshela iqiniso ukuthi kahle kwenzakaleni. Yena nje wavela wathi kumina
angifocus esikoleni. Wabuza ukuthi lento yenzake kanjani ngabe nami ngimchazele wasengihlolela wasethi hayi angifocus esikoleni ukuze ngingaphazamiseki nje avoid ingxabano nani futhi nje wayevele ngigqibela nje engangitshela into straight. Awu nami ngigcina vele sengihambile ngaye ekhaya ke mase ngibuya la back kuyena ngizwe ukuthi hawu mhlawumbe ngicabanga ukuthi uzoba nakho ukuthi hayi angimtshele lo muntu ukuthi naye watholani. Angabi nalokho avela aba umuntu nje ongingizayo angingiza bese vele engaphendula drop ifoni ngabe bese ngimyeka lapho ke. Sonke lesikhathi wena esanyakaza lento enyaza enkomeni. Ya phela yabisisho ukuthi biyayiqhubeka like iyala phakathi ngaphakathi esibelethweni. Okay. Kwabe ke sengimyaka kanjani ngase ngithi nami ngizoyizamela ngokwami ngiye kubantu ngithola ukuthi kahle kahle yini. Ngaqhubeka ke ngokuyizamela ngokwami ngazama ukuthi ngiye kubantu. Manje kubantu ke bebengitshela ke ababona ukuthi isichitho lesi. Abanye bengitshela ukuthi unesilwane. Ayi bengithola ke izinto zesiZulu ngisebenzisa ngithole nje okuphuza mhlawumbe ukufutha okunye. Yabona nje umuntu ethi nje ngiyakwelapha ngiyakusiza akwenze nje yonke into kodwa kufana engenzakala lutho kungabi namehluko. Kuba ngathi lento iyadamba iyaphela after lapho ibuye. Kube into nje kanjalo. Manje ngiqhubeke lokho ngiqhubeka yabo ngiqhubeke. Nanga 2023 hayi ngiqhubeke. Hayi ngize ngivele nje nami ngiphosa ithawula ngethi hayi ngeke ayikho lento le. Ngoba akulungi sengizamile vele hayi ngivele ngibone ukuthi hayi angivele ngiyeke. Uyeka nje sekunjani kuwena? Akukapheli phela yabo mangisebenzisa izinto sesizulu kuyathula kuba ngasi kuyadamba kuyaphela. Ilokho inyakaze njalo. Kuyathula kungathi akusekho. Kuphinde bese kuyavuka ngesikhathi kuqhubeke kusebenza. Like ukuphile ngathi kuyaphila la kusakunyakaze yayibona lonto leyo. Mana dadethu. Awu chazela umuntu osekhaya nje isithombe ukuthi lento ngoba mhlawumbe bazovela nabanye abanenkinga efana yakho nabo benawo mhlawumbe basizakala abangasho ukuthi hayi ilento engiphethe nami le ngasizwa ukuthi awuyichaze lento inyakaza esimene sikanjani uma uthi njengoba uthi iyanyuka esibelethweni kwenzakalani esibelethweni yabo nokuthi manje sekunjani and then isaqala. Akusafani njengaphambilini phela phambilini bakusayinto nje emova shuthi biyayilokhu ihamba like ikhuphuka iya deep ngokwesibelethe iqhubeka ngoba ukuqhubeka kwayo isigcine yazanyukela nala eswini. Yeah. Ihamba nje la eswini iphinde ishone naphansi kuyinto ekanjalo njengamanje sekuyinto engathi sithanda ukuba wesi ngoba isingiphathisa ngesinye nje kuba into nje engathi kula sinyeni kuba ngathi kuvele kufudumali nje kushise nje. Kube nalawo mapain nje ungathi kulento angazi ngathi kukhipha umlilo lento engathi nje kuvele ungathi yakafudumala nje sinyeni kuba sengathi kuba buhlungu kuphinde futhi kuphele qamuke. Wena ngokwakho ucabanga yaqhamuka lento? Yabo nje benginganayo inkinga yalento ile ngapha isibeletho kahle kahle. Into kwenzeka nje ngalolu langa kade ngiba ngithi ngangade ngilale nalowo mfana lo. Kade ulala naye ngaphambilini ngenzeki? Ngaphambilini kwangekho lutho enganalutho futhi ngingakazi ngibe nankinga nje. Ngangi right nginganalutho. So ngalala nalo mfana ke kwabe sekwenzeka lento. Ulala naye uphinde walala futhi naye emva kwalokho sekwenzeka lento? Phela ngabe sengimtshela ukuthi nginento kanje sengisola kumina engekho right. Yena wasethi uzohamba yohlola ezuthi yini. Sangenzeka ukuthi na ekuhloleni kwakhe mhlawumbe walithola iqiniso ukuthi kuyenzakalani because mina akangitshelanga ukuthi yini. Shuthi na unolwazi mhlawumbe oluningi ukuthi kahle kahle kuswa kuyini kwenzakalani. Aniphindanga nalala emva kwalokho? Asiphindanga sabe sesiqhubeka ngoba sabe sesihlukana vile. Okay ke. Ucabanga ukuthi wena yini le ephethe? Yaqhamuke kanjani? Eyithathe mawuthi iqhamuke nayo. Ya khona ngokuthi phela ngabe nami sengiqhubeka ngiyela kubantu bathi ilumbu. Hlobo lolumbu. Shuthi lesinye kanje. Leli
damage nje sinye ilumbe likanjalo so nje lona bathi lisilwane kahle kahle lisilwane ngoba liyabonakala ukuthi into ehamba ngoba ihamba izikhuphukela esiswini yabo. After ke usukile kuyena ukhona sokuphindwa baba naye ebudlelaneni. Bekhona phela umuntu engakade nginaye nami kodwa after lapho angiba namsanga lokho ngibamningi kuyena ngoba sengibona ukuthi ngoba vele ngangadibana naye so Nambatha naye. yeah. Kwangenzeka lutho kuyena. Uthe ngesinye isikhathi nje ngamuza sethi na uzwa ngathi kwangathi uzwa ngathi unesilwane kanti kanje kwasethuka uye kumuntu ke kwase sorry. South Africa angena umuntu owazi imithi nezinto zesizulu. Nami nje ngisithola nje ngendlela ku-understand ukuthi khona into kanje khona into kanje. Njengoba nosisi naye echaza nje ukuthi khona ke lento emphethe ethiwa yilombo. Kunosisi la wasempangeni. Usizoba nje naye ngoba ubesashawa imali ukuthi eze ngapha samtshela ukuthi ngeke sikwazi ukuze empangeni thina sinazo indleko kuyena ongazwe ukuthi aze kuthina. Usisi naye ke uzoza ngapha briefly nje mhlawumbe ukuthi ngithi ukusummarize icase yakhe. Akalalanga ke nomuntu wahlangana nomuntu edrobheni kwakhona amenza khona ngazi befuthi wamnikani wahamba walala nendoda yakhe. Bathi kumanje bayafa badliwa yilombo nendoda. Engazange ambathi nami ndahlangana edrobheni azange khona into yamnikeza yona. And mase bemconfront lo muntu wakhona engathi uyasho ukuthi uthwele ngabo. Akaqhubeka usisalaye nabantu emelana nabantu yena ngalo uzothola imali. And ubhuti wabantu ayelale nawo usizwe lo ethandana naye uyafa. Sorry. Uyafa. Ubhuti wabantu kade ehlalele ekhaya. Waba uyena usisi ofika nalento le naye futhi usisi engazange ayilande wahlangana nomuntu edrobheni lapha kompangeni. Toto sikasisi ngathi ke nesisimile khona umuntu okwangithinta futhi empangeni. Ebika the very same thing naye kanje wathi usisi no akuyena ngase ngithi wasethi usisi ayisho ukuthi kungenzeka ukuthi lo muntu usebaqedile abantu empangeni ngalento. But ke coming back to your case nawe nakudliwa yilombo leli kuthiwa ke ukuthi le ngaphatha eswini. Ufaka umuntu ilombo ugenani yebo ugenani ngaphela manje awusekho empilweni yakhe noma akasekho empilweni zenu but ke ulifakile ilombo liqhubeka ilombo kwaphela mawakhe indlu akha indlu inyuke uze ke uyifake iroof uyifulele uqede kungena ohlale kona ngaphakathi osuke efaka ilombo ukuthi liyahamba ligcine phi ilombo kugcina phi. Ngiya kulento kusese ukuthi wena ke ngokucabanga kwakho lento ekuphethe uthi iqhamuke phi ithathe lo muntu wakho makuthi wathola ngomuntu wakho noma ifikanga nomuntu wakho wayeqa endleleni ngokwakho ucabanga iqhamuka phi. Ngokucabanga kwami phela ngoba kwakuthiwa vele ngayithola umuntu engangikanje naye. Awambatha naye. Engambatha naye. Okay. Shothi iqhamuke nendoda. Yaqhamuka ngayithola indoda. Ucabanga indoda ithathe phi nami iyona yakufaka. Angicabanga ukuthi iyona ngoba yathi yona ayazi futhi sangenze ukuthi wakholwa lokho akusho. Ngayizwa phela lokho nami ayengitshela khona ukuthi wathi nakazi ukuthi usazi uhlola ngoba nakho waba umuntu ohlehlele emuva vele owahamba ohlola engakaze anginike nampendulo vele nami ngisaba ngakho ngimlandela ngamiyeka ke. Wamiyeka kodwa bekufaka ukufa. Ngizothini kanjani ngoba phela ngathi nje ngikhuluma nase ngimtshela ukuthi hayibona inkinga kanje enginayo ayikazi iphele wangikhulumela izitori zokuthi hayi ngisazohlola ngathi hawu nala sesikhathi wathi uzohlola kwathi sebuya kimi wathi nje ngihlolile kuphuma into zakithi ngathi hayi okay ngoba ngathi nje ngicheck umuntu wakhe lo ngikhuluma naye nje wayiphikela wathi nje akazi futhi nje akahlangani akazi ngempela futhi yena akathakathi nje. Phole qhamuke leli lombo. Phela nami ngambuza lokho anginempendulo wathi nje akazi yena futhi akathakathi akahlangani ngoba wabese yena ke sethi mina ngikhulume naye wabese engiceba umuntu wakhe ukuthi mina sengithe kuyena sengithi mina
uyamnuka kahle kahle. Unayo ingane? Nazo iy'ngane. Okay. So ngoba nakho-ke shuthi uhamba nokufa, but umuntu nawe usemusha phela negazi liyakugijimela. Uyafisa futhi nangicabanga ukuthi ziningi insizwa ziyibika kuwena. Ucabangani mhlambe uthi usazokwazi ukungena ebudlelwaneni unalesi sifo esikuphethe, noma uzokwazi ukuba nje ngeqiniso ukuthi-ke ubavikele nabanye bangagcini sebecela ukufa? Ya, ngibe umuntu vele obe esehlala nanokuthi-ke vele ngike ngayitholi nginayo ingane encane ngithole sengilesi simo, kodwa phela ngibe sengithi ayingeke ngikwazi ukuthi lokho ngibhizi yabo, ngavele nga-decide ukuthi ngihlale. Ekabani ingane yakho umlisa lo noma eyomunye? Eyakhe? Yena lo waleli sikhamelela? Hayi cha bo, hayi anginayo ingane yalo muntu walimi. Usuke kuyena wakhona umuntu ojula naye? Hayi bengivele nginayo ngithi umuntu nami nginey'ngane ngoba nginey'ngane ngithi. Ngifuna le encane ngithola le kancane iqhamuka le kancane. Kumuntu wami phela ongapha ukuthi umuntu wale sikhamelela. Manje dadewethu, ujwayele umuntu wasikhamelela unomuntu ngapha eThekwini? Cha, emakhaya. Okay. Ujwayele nomuntu wasikhamelela wena uvele unomuntu naye emakhaya? Ukuthi nawe phela leyo kude ufuna ukuyithola? Ya bekwenzeka kanjalo. Wachitha? Naye wachitha, chithela umuntu wakhe? Gazi na. Phela ngithi ukufihlelile ukuthi wafika. Usumbuzile wena ukuthi unaye umuntu othandana naye neverything angithi? Waphika. Wafika. Ukwenzani lokho ukufeba lokho? Wayifihlile. Ngoba phela nithi ngegama lengisi ukuchitha. Ufebile? Angazi bala ukuthi igama indoda efebi yenzani indoda engafebi iyafeba. Nawe ngapha wafeba. Ufebela indoda yakho. But wabuya nokufa ekufebeni. Weza nakho ngapha. Nithola ingane naye ubhuti lo. Wazile ukuthi khona ukufa sekukuphethe? Ngangishilo. Wakubuza ukuthathephi? Ngamtshela nje straight mina ngilokho angiyala. Ukuthi ubusuyithola ngale isikhamelela. Ngamtshela nje ukuthi uyabona kubudedengu obuba khona emjolweni yabo, ukuluza itrust, nokuthi yes singabantu sibuthaka singabantu yabo. Yabo akekho umuntu perfect seswami. Ungabonde sixoxa ngazothi nathi sinezethu asikho perfect yabo. Asikho nje perfect, akekho umuntu perfect yabo. Nawe sorry ngeke sikuhlulele ngalokho yabo. But ke isimila nekhathi ngenze example ngalo yasempangeni ukuthi ekuhambeni kwethu sibe nesibuya nakho yabo, size nala sithela abanye, but okungasho ukuthi mhlambe naye phela lo umlisa wakho lo obehleli kuye kuthiwa intombi ehlala ngentombi angazi ke nohlala ngani yena ngithi yabo, njengoba kade ungekho nawuli singazi mhlambe naye khona bekwenza ngapha yabo. But ke isimo sakhe sempilo nasikwazi ukuthi compromise yabo, but ke wakwazi naye futhi ukuthi ambathe nawe ngaphandle kwecondom kade esezwile umtshela ukuthi ngaphandle khona into obuye nayo yabo. But ke thanks God ukuthi ke alikho ilumbe lamngena yena ngithi. Unjani right? Yabo right. Umntwana unjani? Right yakhula. Akagula? Akagula. Uwena kuphela lokhu udliwa yilumbu? Yebo. Okay, linjani njengamanje? Kahle nje kulingiphathisa ngesinye. Okay seswami. Kunabantu ababukelayo la kaThuleni. Khona nezinyanga la ziyabuka. Nabathakathi nawe yabo. Bakhona bayabuka la. Ngaphela bakwenza konke. Awucele ma, khuluma nabo, cela usizo. Ngiyacela abantu bakithi eSouth Africa ningiphe nje usizo. Ngathola isichitho ke selumbu ngathi lisilwane sasilwane, so eliphila kimi. Ngicela nje usizo.
ukuthi nje ongakwazi ukungilekelela ngithole ukwelashwa ngokwesiZulu. Yilokho nje engikucelayo. Ngizokwazi nami ukuthi ngibe umuntu. Ngoba lento iba ngathi ingiphathisa ngesinye. Kuba ngikuzwele nje ama-pain. Cause futhi iyangilimaza kahle kahle ngoba kuzwela ubuhlungu. Ilokho nje ngikucelayo. Ungathanda ukushiya inamba yakho noma mhlampe yakusabela lokho? Ngoba bangaqhamuka abantu banalo sizo noma uthanda mhlawumbe ukuthi kube yithini uma beqhamuka sibalethe kuwena noma kuhle kubi ukushiya inamba unokwazi lokho? Ya khona mhlawumbe ngingacela nina ukuthi ngizwe ngani ukuthi noma nibathola-ke. Okay. Ukuthi ngitshele. Bakhona-ke la ababukeli bakaThuleni okungazona kuphela zodwa inyanga khona nabathandazi la yabo. Khona nabathandazi ngokwehlukana kwabo abakholwa nabo ey'nkolweni zabo ukuthi-ke nabo Jesu uyabezwa yabo bekhulekile si-appreciate-ke lokho because kukuhle okomthandazo compare njengami nje mina ey'ntweni zesiZulu noma ngathi isiZulu ngoba uzothi ukuchaza kusona isiNgisi mina ngikwazi ukuchaza kuphela. Yabona uma uthi uzangiphalaza sixabana kabi angiphalazi nje mina yabo. Yento ukuthi ukugquma futhi le ngaze ngishe yabo. Nalapho nje into yabo nje lapho letha lokhu amadoda lokwethu nje kokuchatha hayi-ke ngeke ngezwe intshumayelo ebivela la ko-TikTok la. Angazi uma beya loyo mama laphana ethi uma bedunisa bechatha ethi akuchatha umuntu wesifazane udunisela iy'ngilosi angithi yabo. Angazi kuthiwa yini lento yokuthi kube khona ividiyo ngapha bese bakhuluma umuntu ngithini ko-TikTok ngithini? Duetha. Angazi kuvela u-uncle khona lo wesikole esibomvu. Uyena ubevele ethi hey we mama ngithi yabo. So ziy'ngilosi siyidunisele nje zifunani lapha yabo. So ngiya kulento ukuthi mina ngikwazi ukuchatha futhi kulokhu nje kwethu thina amadoda kuyi-clean angithi yabo. Ngikude ngalapho kulokho okunye-ke angekho kude khona. Hence ngithi-ke khona nabathandazi la sisiwami. Nami engingavoucher ngabo okube namakhisi esesiwenzile labantu abehlushwa otikolosha. Bahluleka ngisho enyangeni bavela abathandazi bayihambela bayiyela khona kubantu bafike babathandazela abasinda abantu. Ngempela zanqoqwa ngithi yabo. Baningi iy'nkolo ezikhona nazo ezibukela uThuleni ey'fisayo ukuthi nazo zikhombise ukuthi uNkulunkulu wazo uphila kangakanani kuzona nakubantu abadinga usizo. Bazovela dadewethu. Bazovela. Kungafakwa mhlawumbe into eyayifakwe ngawo mhlawumbe egqulwayo whatever but-ke noNkulunkulu akekho ngaphezu kwaNkulunkulu sisiwami. Yes asithembe nje bazovela-ke abazothi bazokwazi ukuthi bakuphulukise kulesi sifo sithwele. Elokuvala nje dadewethu ungafuna ukuthini kubantu? Nokuqwashisa abantu-ke nawe nje especially abangangawe nabantu abasha ngempilo nje general. Ya ngingasho nje ukuthi khona singabantu sifundeni asithandaneni. Yebo singazwisana ubuhlungu ngezinto zasemhlabeni. Kodwa nje kubalulekile ukuthi sithandane. Yebo nanokuthi-ke endleleni umuntu ahamba kuyo kuba khona lokho ukuchuzuka. Kodwa-ke kwesinye isikhathi vele sekwenziwe umuntu. Ngoba omunye umuntu usuke enzela ukuthi ukwazi ukuthi nibe sebudlelaneni ukuze ube nenkinga kahle kahle hayi ngoba nakhu sike ngoba kube sekhona lokho nalokho. Nanokuthi-ke abantu bey'bheke-ke esikhathini samanje sekuyabheda ngampela abantu ave bengacabangelani. Umuntu uzicabangela yena kahle kahle. Ilokho nje enginakusho. Ufundile emaphutheni akho? Angikuzwa. Ya ngakufundile. Yebo ngifundile. I hope lokho kusho kusuka ngaphakathi. Ya. Suka ngaphakathi. No siswami sifisela inhlanhla dadewethu. uNkulunkulu emuhle nje ngiyathemba ukuthi uzolithola usizo. Leli lombo likuphethe likwazi ukuthi ulapheke kulona. Uqhubeke nempilo yakho ukhulise iy'ngane zakho. Yabo.
Siyabonga ukwamukela kaThuleleni nokuthi uzosilandisa ngodaba lwakho. Ya, ngiyabonga kakhulu nje thola usizo. Nathi siyabonga. Nami bazizwa Nathi siyabonga. ngiyabonga. Siyabonga. South Africa naloku usizi la eze ngalo-ke abantu bayagula la ngaphandle. That is our hashtag. Hashtag abantu bayagula la ngaphandle. Ungathi uma uyibona usa-right, ungakhohlwa ukubonga uNkulunkulu ukuthi uvukile uyaphila nomndeni wakho uyaphila, but ngaphandle abantu bayagula mfethu, bayagula abantu. Uyabona nje kunesithombe la ezangisendela sona uNkulunkulu wami Shemba, ngiyazi lento mina lo mfethu angazi ukuthi sofika kanjani kuyena ngoba asinayo ngisho no-petrol nemoto yokuthi singaya kuyena. Ule Shembe ule Xhobo mfana futhi usamncane loyana uNkulunkulu wami Shembe. Bathi kwamile inhlamvu yesibili yesithathu yesende. Jehova uNkulunkulu wami into laphana Thixo engcwele isingaka le nhlamvu yesende engathi futhi ibolile. Iyagula le ngane mfazi. Hey uNkulunkulu wami Thixo engcwele angazi Shembe angazi. Ningangisendeli phela ngole busuku izithombe ezisabisayo uNkulunkulu wami nami yabo. Yebo khona angiphazamiseki nje mhlawumbe ukuthi ngizothi mhlawumbe ngiyaqwasha ngiyalala bese ngifuna ngilala. uNkulunkulu mina uNkulunkulu ongimkhonzayo ungithanda kabi because angikwazi nje ngathi ngiyaphazamiseka. Mase ngifuna ukulala nje mina ngiqhumeza ungathi uvela uyabona unocisha ikhandlela ucima ikhandlela. Vele unelelele ngilale futhi kuse ngiphaphamisa umchamo kuphela. Futhi niyabona nje umchamo uyangiphazamisa ngivuke ngichama ngisho ngicimezile manje ebhathini ngochama. Ngihamba lo indlela bese ngiyazi phela indlela ekhaya enjani ngithi ngiyogudla ngize ngizongena fike ngilale zwi. Kodwa nje mthanda ukungithumela ngane zakuthi ebusuku izinto ezithusayo. Iyathusa ngane zakuthi nase sithombe sakhona la Shembe ngcela. Ukuthi ena ukuthi besiqamba amanga nina ngithi yabo. Ngokuthi nginigcwalisela. Yabo. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe ukuthi la kaThweni siyadlala. Siyaxoxa nenganekwane. Ngizama ukukhombisa ukuthi abantu South Africa bayagula. Sisesikhathini la sidinga khona umthandazo nomkhuleko ngalendlela. Nokuthi asibhekane ngempela singomakhelwane. Ngizama ukuthi ngifihle Shembe engcwele angifuni ukuvele la itotolozi yakho mfethu yabo. Nakho. Niyayibona lento le? Nayibo? Niyayibona lento? Le. Umuntu lo. Nesimo esimphethe. Agula naso esimphethe. Nabo akabakathweli besiphazamisa befona. Yabo uyangibhaza futhi ngena airtime. Ngizama ukunikhombisa nje ngifuna nibuke kahle yabo. Nangu uNkulunkulu wami. Inhlamvu le. Yesende. Yabo uyagula bafethu lo mntwana uyagula. Ngilokhu ngibamba ngiyayeka nami because asinazi indleko zokuya. Cha ngifuna bakhoze nesithombe basibone kahle. Yabo. Yebo ngizama ukufihla itotolozi la angithi yabona yebo. Ngifuna nibone. Ngifuna nibone usizo libhekene nabantu la ngaphandle. Lo mfowethu usekhishwe ngisho esibhedlela ungaphandle. Yabo. Angifuni uthi nje nginikhombisa ade bengibasegoli Shembe. Angakaze ufike egoli bukani la. Niyambona unjani lo mfethu? Niyambona unjani? Omunye osegoli lo. Bahleleke bathi bazokwehla naye uNkulunkulu usekhishwe esibhedlela kwathiwa nje akahamba ekhaya ngaphandle. Engazi nami ukuthi sizomsiza ngani Shembe engcwele ukukho size khona la sizocela kuningi okukule phone kukuningi uma ngase ngikunike le phone le ngayifica ifana emephahlazeke phansi yakhakha ngisho iscreen le phone le ngithi izinto ezila kule phone. Ngizama ukunikhombisa ukuthi ke uma sithi abantu bayagula ngaphandle asidlali abantu bayagula South Africa siyawucela umkhuleko not le mkhuleko yokudlala leyo kuthiwa kuyakhulekwa kubuye kuzodliwa namalayisi kunje sidinga umkhuleko nezibhandi ngoba zilezifo zikhona. Usathane ufikile ezweni futhi ufike ngempela kwazwakala siyambona ngamehlo. Yilokho nje singakuveza nje uthi kunzima dadewethu. No ngiyabonga sesiwami ukuthi sivakashele nethuba. Sibonga ukuthi sikwazi ukuthi ubekezele lokho ufike ekseni but asithembe uNkulunkulu siyamthemba esimkhonzayo ukuthi usizo lizovela kanti kwethu. South Africa siyabonga ke nibe right emakhaya niphathane kahle ngane zakuthi nawe usacabanga ukuthakatha shiya phansi cabanga uNkulunkulu ukuthi uma usuthakathile uNkulunkulu uyeza umhlaba kuphela
uyoma phambi kwakho ungasenakubheka lemumva. Ifilimu iyodlala ngezinto ezenzile emhlabeni ezimbi kubantu. Siyanithanda nisale kahle emakhaya.